Kuzwele kwabaningi ukuthukwa kukamakoti kaSigwebo ethukelwa ke lapha-ke ukuthi udlala iy'nsimbi zikaMthandeni Cwamelisha umfo kaManqele. Lezi ndaba zibhutshuka lapha noma-ke zenzeka lapha-ke ko-TikTok. Umakoti kaSigwebo ukhala-ke esikanandi-ke ngokuthukwa umuntu ozibiza-ke ngoThemba Lucas Mvelase lapha-ke ku-TikTok. Okusolakala-ke ukuthi-ke i-fake account ekhona laphana ehleleleke ukuthuka abantu. Lo muntu uthuke umakoti kaSigwebo emva kokuthi-ke embone edansela iy'nsimbi zegcokama-ke elisha-ke ey'sanda kuphuma okuyizona elokhu iy'trenda kakhulu-ke kulamalanga. Bafowethu, ake ngiqale ngamukela abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ngithi sanibona-ke bafowethu-ke. Ngicela nje ukunidedelela nansi-ke inkulumo-ke kamakoti-ke kaSigwebo ezikhulumela-ke ephinda-ke ecela kubantu ukuthi cha bafowethu mayibe ncane makukhona la ngone khona-ke ushwele, ngiyacela ningangithuki. Umakoti kaSigwebo Sentambo uSigwebo ongumculi kaMaskandi odume kakhulu futhi endimeni. Anike izwi bafowethu nanto udaba liphelele. Phuka-ke umoya wami waze waphuka kakhulu. Angazi ukuthi mhlambe ikuphi lapho engiphambuke khona, angisiye nomuntu okukhonzile ukukhuluma kangakho. Mhlambe ngabe ngithi khona lapho engikhulume khona wangezwa kahle khona. Ngiyaxolisa kakhulu baba uMniswemvula. Ngiyaxolisa kakhulu baba uMvelase mawukuthi khona lapho enginyathele kabi khona ukuthi usungaze ungithuke ngenhlambi engaka. Ngiselokhu ngawuqala ku-TikTok, u-TikTok ngiyaqala ukuthukwa, especially ukuthukwa umuntu wesilisa, especially ukuthukwa ngenhlambi engaka. Ngiyaqala nqa. Angazi ukuthi ngizothi mhlambe ikuphi lapho engiphambuke khona ngoba nezimpi zikaMaskandi angizazi futhi angihlangani nazo. Mhlambe ngabe ngithi izimpi kaMaskandi noma mhlambe kuba kuthiwa umuntu wesifazane mhlambe ngabe ngisho ngenye indlela cause nginakho-ke mhlambe ukudibana nabantu besifazane mhlambe umuntu eyikhulumele okwakho kuyale yabo. Kodwa nje ngaze ngakhubeka sengize ngikhumbula ngikhuluma nje nomunye usisi wami engibuza ukuthi mangathiwa udibana nenkinga ku-TikTok yokuthi mhlambe kube khona umuntu okuthukayo okanye mhlambe uvuke kuthiwa uyatrenda okanye kuthiwa mhlambe umyeni wakho uyatrenda ungenze njani. Ngamphendula ngathi ngiyowuyeka u-TikTok ngiyowudelete ngalelo langa, but kungekho okubi engikwenzile, kungekho okubi engibonile noma mhlambe lapho engingathi ubaba ngimone khona. Akathukwa-ke umuntu kanjena baba uMvelase, ikakhulukazi umuntu ongamazi, angikwazi awungazi nje angeke uze ungikhombe noma uhlangana nami endleleni. Akathuka umuntu ongamazi, ikakhulukazi ongamazi ukuthi uphilaphi, uphila mpiloni, uphila nobani. Akathuka ngoba mhlambe mangathiwa khona into eyenzakalayo kuwena mhlambe sengathiwa wayethuka usibani bani. So nje mawukuthi khona lapho enginisho kabi khona noma engenze kabi khona, ngisacela ushwele, ngisacela idlishiyele. Ngicela nje uzungithethelele kakhulu mawukuthi khona lapho engiphambuke kabi engikhulume kabi khona noma engiphambuke khona nabanye ade besacabanga nabe besafisa ungithuka bafethu. Cela ningangithuki ngoba ngizoyibulala mina. Ningangithuki guys, nginenhliziyo eyiwashi. Ningangithuki guys, nginey'nkinga nje. So umuntu mangabe ngithuka kuyazwela. Ngiyacela kanje, ngiyayixolisela nje kakhulu mawukuthi khona lapha mhlawumbe umuntu asuke ngabonanga khona kahle. Okungcono mhlawumbe ngibhalele ungitshela ukuthi cha dadewethu lana la uyaphambuka. Kodwa nje sawubona.